Shoni nje sisoyayisebenzisa lento ukuthi ngivele ngifike. Kusukela ngisemncane. Futhi ke ngisemncane ke babethi ngimfana ngakabi nawo namabele. Ngisaqala nje ukugida. Ke gqoka implasela. Ngingafayela ukuthi ngaphansi anginawo amabele. Vele uyofeza ubhaka nje lesifuba. Lesifuba ngangumfana nje. Ukukhula ukukhula abantu vele bayitshela nje ukuthi namanje bakhona bayitshela ukuthi ngiyilesbian. Kanti cha ngiyona lesbian. Ukuthi nje ngithanda ushuni wabantu besilisa nje ungibona ngigqoke ngathi nje vele lesbian kodwa cha nokuthi nje umuntu wesimame ngumama kasinesipho upasile uphethe iPDP wena pasile ngokusemthethweni mfowethu ukuba kuthiwa sise radio ngabe ngithi siye emakethe kodwa ake siphinde la imnandi lento engizwe la Kumbula wethu. Lo mfo usebenza emashingeni lo. Akunjani phela. Kuma video ku TikTok ngiyamazi. Akayiveza mfethu. Uyayizwa into wakwayizwa. Ya kuma video ya TikTok ngiyamazi. Vela kabe yami.